Umoya wami ushona phansi, kuvukile ukuluku elisagwebu. Kuthi angimemeze kakhulu ngizwe wonke umuntu emhlabeni. Ukukhala kwami ngikunikele enkosini ngoba bathi ezomuntu izinyembezi aziweli phansi. Sengibonga wena Dubula ngokungasilahli sihlale njalo singumndeni. Kweminye imizi kuthi ngingahamba inhloko bekhohlwe igazi labo kwabaseleyo. Angiphikisani nawe Dubula esifisweni zakho nasekubambisaneni siqhubekele phambili ukuvuselela umuzi kamfowenu uMkhoseli. Ngicela ulalelisise ngizokusho bese ukuthatha ukufaka enhlizweni kanye nasengqondweni. Ungakhohlwa ukukuvalela ukuze ungakulibali nangengozi. Dubula, ngiyakunika ithuba ukuba ube yinhloko yomuzi lapha ekhaya. Kodwa lokho akusho ukuthi angikuvumeli ukuqhubekela phambili uganwe wakho omunye umuzi. Ngalawo mazwi ngisho ukuthi angizukuba nesikhwele ngawe ngoba mina nawe siyazi owami umyeni kwelamathongo. Inhloso yokukuvulela amasango kweyami inhliziyo ngidinga ukubona abantwana bami bejabulile.